Sanibonani bafethu. Hey youth endala. Ngiyanibiza hlanganani bafethu sifundiseni youth encane. Izokwazi ukuba successful nayo. More than thina even, yabo. So bafethu, yazi dala angithi nakhumbula ukuthi bekuthiwa mawufundile, hey, mawungafunda over uzohlanya. Uzophambana umqondo, uzogula ngengqondo, igama engilithandayo. Uzogula ngengqondo. Yabo. So bosibona nathi uthola ukuthi leya teacher leyana nini sephambana umqondo akasayenza izinto right. Yabo, incwadi sekazibhekisa phansi sekahamba etradeni ubopha itayi la ebrukwini ulenza ibhande. Uyabona? But ulokhu akhuluma English nje lezinto azifundile nje sekazikhuluma uyazimix up. So abanye abantu besithuswa ngokuthi ukhule uhlanyiswe imfundo manje nathi sesaba ukuthi yo kanti mangafunda kakhulu yahlanyisa yabo. So enye into futhi bekunenye doctor le eCwaqwa bathi uDr Sejake. Dr Sejake Elizabeth Ross lo baba wathola icar accident kudokotela yabo. Makabuye esibhedlela apholile azisathi mzala manje and esipaneni sebambeke esayitini mabambeke esayitini wakhetha yena ukuzivulela yakhe ichemist yabo isurgery la endlini yakhe. Imithi lebo ubona ukuthi kunqolile endlini man imithi yiyo ama grandpa ubeke one lapho beke compral ezinye amaphepha nje wama Dispring awanalutho amabhodlela emithi yabo. Usana la mashrink lawa ngikhumbula ugogo wami angazi inyawo lakhe uyazi abogogo bahlushwa inyawo. Ugogo bekaphethwe inyawo nedolo lazi ibhlungu la lo baba lo ngikhumbula aza ngeshrink kunamanzi la ngizothi amanzi because bewa transparent njengamanzi bekungase bewangana dye or akhalathi yabo. Ugogo wami wathi umuno lo yiwo obhlungu naledolo. Yazi lo baba uyathatha le shrink sakhe naleti yakhe wahlaba ugogo wami lapha kulomuno lo olokwathi uyapaina. Wakhala ugogo wami la yo hlanya ugogo wami la. And manje angazi bebamthembelani because lo muntu uyewaba nenkinga. Yes bayamazi udokotela and ukukhuluma ukhuluma right nabantu yabona. Uhamba nalezi zinto zabodokotela uzifaka la uphuza imbamba lapha ekhaya but bamthatha engathi umuntu right bavuma yonke into ayikhulumayo bayamthemba. Why was that yabo? But ke manje nowadays ngiyangabona ngobrother Enigma first time ngikhuluma ngalo baba yabo. Ngiyangabona ubrother Enigma abantu bayamthemba. Lalelani bafethu, ubrother Enigma bekumuntu ohamba isonto vele from kudala uyashumayela from kudala uyaziwa, especially ngalabo mavala esibukeni boma Everton bayamazi ubrother Enigma ukuthi bekumuntu vele since kuumuntu umfundisi vele yabo. Umuntu othanda ukuhamba amasonto uyalazi iBhayibheli yabo. But now ithopo yaqhuma, angazi ngesilungu ngathi iqhume kanjani. Abantu abanjalo angithanda ukuthi baqhume ithopo engathi ba delusional, angazi ingqondo yabo sethi uyayibona leyo nto. So ubrother Enigma uzokhuluma ingqondo ayimixe nombhedo yabo. La imixa nombhedo khona ukhipha amagama wabantu. Example ubaba kaSomisi nomama kaSomisi kula nkwate sakhona lo baba wathi basesihogweni bayakhala. Who are you to judge Enigma? Or judgment day seyifikile wayefika before ifika Enigma. Uyangithola? But I can't blame Enigma ke ngiblame nini abantu ababeliever Enigma to the core. Yeah, I understand. Because ninobunkulunkulu phakathi kwenu bafethu. You should know better. You should feel it ukuthi hayi manje lo uza ngempetho lo. Yeah, I understand. Abantu abamazi life Enigma abamthatheli koptu. Abantu nje abangamazi sebayavuruvayeka nje bayeka amasonto ini bayablameana ini sebathukile abantu hey langa 3 minutes 3 days. Hayi come on bafethu. Please. Enigma expose abantu ukuthi they are living in fear. Fear of death and life. Fear of heaven
and hell. Yabo, singazisabi lezo zinto bafethu. Singabe uNkulunkulu sinobuNkulunkulu phakathi kwethu. Khumbula uNkulunkulu uthe ilifa lezithutha lizodliwa abahlakaniphileyo. Yabo, ilifa lezithutha. Yangithola. So singavumi ngathi bafethu. Think. Uyifile into uyayifila usebenzisa ubuNkulunkulu obuphakathi kwakho. Sesifike kanjani manje? Sebafike kanjani esihokweni manje? Amaparente kaMalema manje sebawangena ngane esihokweni manje. Because bafethu akukabi judgment day yangithi. Wayinithukile. Come on majenzi. Come on. Abantu bayaqabana, abantu bayeka amasonto, abantu bavula amasonto, inyakanyaka, abantu baye inyangeni, sekuyinyakanyaka manje sekuthiwa 3 minutes umhlaba uyaphela. Lezi zinto ziyenzakala. My point mara ngalento ukuthi abafana bami bafethu akusiwo wonke umuntu omdala ongakunike advice right. Ngama reasons amaningi. I think it's obvious. Yabo, and even nomntwana omncane kuwe mfowethu, intwana kuwe bhuti, umntwana wakho baba, umntwana wakho mama, angakuniki advice right. You understand? Angakuniki advice right, angakugaya solution yempilo. Wena ubaba ummamela umntanakho. Ungamameleli ukuthi ujahela ukuphendula lo umntwana ozongitshelani. Yabona, but abo brother Enigma sifuna ukuba believe abalahlekisa umhlaba basilahlekisa, balahlekisa abantu abangaka. I was very shocked ukuthi abantu they are living in fear between uNkulunkulu noSathane. Simsabana noSathane. Yithe simenza famous naye musi. Ingoma zakhe uSathane uphethe izembe, ugawula abakholwayo. Hayi kanjani? Come on, asekeni kumenza famous. Emasontweni la nithandaza khona yekelana uqula ngoSathane, yekelana ukutshela abantu ngoSathane, because once you call his name kusho ukuthi uyam-embrace, umenza famous. Nibiza igama likaNkulunkulu less, nibiza elikaSathane more, even neyingoma. Yabo, imimoya eyithu la emhlabeni bafethu, khumbulani, imimoya eyithu. Number 1 educational speaker in the whole world. Ningalahleki intwana zami. Stretch your mind like uSkim asho.